Yebo-ke sanibonani, ninjani? Isifikile-ke indlondlo, ibuyile indlondlo. Uyabingelela kuMasikhosana, intokazi emhlophe, indlondlo yephinifa. Namhlanje ngiphethe elinye ithimba-ke la this week. Niyakhumbula-ke saqala ukuvula ngomhla ka-12, baqeda bamhla 12. Namhlanje siphethe nanguntombazane. Ntombazane, awusitshele ubani wakabani, ufunani la? Sanibonani, mina igama lami nguZodwa wakaZulu. Into engizise lana ngize ukufunda ukuthunga iphinifa. Umshini-ke bengawazi shema mfumqama, mangabe ngikwazi ukuwubona ngamehlo ukuthi uthintwaphi, wenziwani, bengiwuqala la ekhaya. Into engiyenzile, ngiqalile ngafunda iphinifa kube iphinifa lami kuwumsombuluko. Ngiqalile ngafundiswa ukukhatha iphinifa, ngase ngalikhatha leli phinifa lami ilona Okay. Ngayithungela ngolesibili. Ungawazi umshini futhi ubungawazi umshini. Lutho umshini bengingawazi, bengiqala la ekhaya. Ngalithunga ngomsombuluko, ngolesibili ngaliqeda. Okay. Engiyithandayo ngephinifa lami. Yeah. Alidingi ukuthi ngize ngifake iskibha ngaphansi ngifihla amabele liyayivalela. Alright. Ama-measurements ami xa ungibuka lapha ezansi, Okay. akukho la sihlukene khona siqondene. Alright. Siqondene etali. Okay. Even olayini bami siqondene etali. Okay. Yep. Yeah. Intombazane, okay, ungathi ukhuthaza omunye umuntu-ke othi angikwazi ukuthunga, ingabe indlondlo yabafundisa yini abangakwazi ukuthunga nhlobo? Hayi cha, sithando sami angifuni uqamba amanga. Mawuzazi nje ukuthi udingani empilweni yakho, hayi phuthuma ngoba mina ngifike ngingawazi sidala umshini. Mangabe amaphinifa wenzile usufikile? Ngenza u3. Leli libe lokuqala. Ngase elesibili kube yile phethini le. Cela ukufakela khona uzokubona. Okay. Ile phethini le eyesibili. Alright. Iyona le ngase ngishanje le umakoti. Okay. Ngase ngithi ukuze ngikhombise ukuthi